Abalingisi bayakhala bayazithulisa ngokwedlula emhlabeni kwabalingisi. Ngithanda ukudlulisa amazwi enduduzo kubo bonke abalandeli, kubo bonke abasebenzi kunye nakumndeni wakwaMbomvu uMenzi Ngubane. Silahlekelwe bakwethu, silahlekelwe kakhulu, umthi uwile nezimpande ziphumele ngaphandle. Ngithanda ukuthi njengoba ngilahlekelwe indodana yami kanje bakwethu, ngibuhlungu. It's a very sore hit to us. It's a double hit to the acting industry, and also due to the fact yokuthi there is a depression in the industry due to this COVID. UMenzi Ngubs Ngubane wazalelwa eMnambithi KwaZulu-Natal ngoMandulo wango-1964, kanti kweminye imidlalo agqama kuyona nguKwakhala Nyonini ayidlala kuwo enguCijimpi, Yizo Yizo, Ubambo Lwami edlala indawo kaMazwi, kanti ku-Generations wayedlala indawo kaSibusiso. Uke wangaphatheka kahle empilweni ngenxa yokuhlushwa izinso. UNoxolo Maqashalala watholakala eseshonile emzini wakhe eHoneydew ngoLwesihlanu, kanti ubeseneminyaka engama-44 ubudala. Wagqama kakhulu emidlalweni efana nethi Intersections, yi-Rhythm City kanye ne-Generations.